Okay. Good people ke silala sikhona ke manje sizobuka ukuthi ke le formula le ixhumana kanjani into sichaze lapha phezulu. Asike sibuke ke la sithe thina mengabe uqala ukhangeza imali yakho vele le mali kungani sithi thina ke izoba ilokhuzaneni izoba lapha eqaleni izoba u-T1. Isizathu saloko u500 rand la kubungenile ebank kodwa awunayo interest angithi. Okusho ukuthi wena isikhathi ungena uzoqala uyophika wona. Into esidala ukuthi manje ugeze fast ugijima ebank ingoba uyabuka ukuthi hayibo sebengaze basathi u500 rand wami futhi ke uqala uyokhangeza kona. And mase uthi u500 ke njengoba mina nganayo interest ochaza uma ngabe ukhangeza kumina kuyomele wehle njalo ngestepisi wehle ngestepisi uze uyofika lapha kuJanuary. Angisho noma ngabe uqala ukukhangeza lapha kuDecember uzokhangeza u500 rand wakho laba and uphinde futhi ukhangeze ulokhuza uNovember and ukhangeze ulokhuza nini uOctober and then mase kuzoba lapha yana mase kuzoba kanjalo uzofika kuJanuary. Ingakho ke ulokhuza nini u500 rand wakho usubeka lapha eqaleni mase kuthi lo simbeka lapha kwesibili laba abantu babeke lapha yana mase kuthi uJanuary uba lapha yana ke ulokhuza nini uT11 yabonakala. Zonke ke lezo zinto bafundi ningalinge nize nizikhohlwe zibaleke ngalendlela. And manje ake sibukeni ukuthi ke kungani kungena le yanto leyana esibiza ngokuthi uba lapha phansi ke esimbiza ngale party le lapha yana ke manje. Into eyenzakalayo lana nothisa ke into eyodwa ke lapha yana ukuthi thina ke sathi ke uma ngabe isintisi kanje yana uyabona noma ngabe kuthiwa la ufuna ukuyikhanda ibe different lapha yana leyana ngeke iziphuma different sithi lo enganayo lokhuzane nama brackets but lo nama brackets uzophuma inamba ezinyongo kabi ngeke izivume lo namba. And kunalokho wena usuyabuka ukuthi okay uR wami uzobani lapha yana uzoba uT2 over T1 equals to T3 over T2. Cabanga ukuthi sishaye kahle ke leyanto. And mengabe siya substitute lapha yana and then uT2 wethu ba lapha yana futhi u500 in brackets ubani manje uzoba u1 plus u5.5 all over 1200 kuyabonakala. And all exponent bani ke exponent 1 sizela ngezansi kuzoba lapha uT1 u500 kuyabonakala equals to T3 ubani kuT3 lapha yana uT3 mengabe sivumelana futhi T1 T2 T3 kuzoba u500 right in bracket 1 plus u5.5 all over 1200 all exponent 2 siyavumelanani all over ba lapha ngezansi manje uT2 wethu bani ke u500 in bracket kuzoba u1 plus u5.5 all over 1200 all exponent bani lapha yana ke manje exponent 1 sake sibalance ke sibothi ihamba kanjani manje bafundi uyanotice ukuthi lo 500 cancel 500 right. And then mase kuzoba lapha yana kuzosala banga lapha yana ke kuzosala u1 plus u5.5 all over 1200 right equals to lo 500 cancel 500 kuzosala baningi manje kuzosala lo over lo yana lo acancel oyedwa lapha kuzosala baningi lapha yana ke u1 plus u5.5 all over 1200 siyamsana lapho bafundi ngamanye amazwi shuthi common ratio yethu u1 plus 5.5 all over 1200 siyamsana lapho right. Lethi sitshela ukuthini na isitshela ukuthi ke iseries esingakwazi ukuyisebenzisa akusiyona kodwa le series le ebekade siyibiza kuba lapha yana ke le series lade siyibiza ukuthi uSN equals to ba lapha yana ke manje uN over 2 in bracket u2A plus N minus 1 times D. But le formula le wrong nayizwa lonke sho le formula wrong iformula right nanti ya engena negama elithi series phansi. And wena ke mangabe usuyicalculator ke leyo nto usuzobuka ke manje ukuthi okay nakuba mina ngibuka leza zinto sizinga kodwa ngokwalama terms mangaki ke njobe sewonke awu12 yindaba nasithi awu12 lawa ama terms lawa yana ingoba vele siyabuka ukuthi bengabe sesiwacounta wonke u11 plus this kuzophuma by answer ke kuzophuma u12 terms. Ngamanye amazwi isame ngicalculator yo lapha yana shuthi ke uS ka12 equals to ba lapha ngaphakathi manje uA wami umele ubani umele u500 yiloko kade uzama ukuvikela njalo ungakhohlwa
u-R wamuba u-R wami sorry shuthi u-R wamuba lapha ngaphakathi ke u-R asivula ama bracket nakya shuthi sizothi open bracket sizofaka u1 plus u5.5 all over 1200 and then ke exponent yakho uba exponent sine exponent u12 and minus 1 siyavumelana ngithi ngokweformula nansi iformula phezulu ke ngezansi mase siba nobani ngezansi ke sizoba nobani ke sizoba u-R wethu umeloba u-R umelo u1 plus bala phaphansi ke kuzoba u5.5 all over 1200 and minus 1 nayibona leyo ndaba and mangabe usuyiphanta leyo nto kwi-calculator ke manje uzogcina usuphuma nobaningi manje i-answer ke manje uzogcina usuphuma ne-answer ethini lapha phansi ke uzogcina usuphuma ne-answer ezothi ke mina ngizoboba phansi ke ngizoba u6000 153 sizothola u6153 rand ohamba namasenti amangakanani ohamba no 58 cent ohamba no 58 cent iyona into esitholayo ke leyo ke manje and ladies amusitshela ukuthini na mathematically because le mali lesasifuna laphayana wakuyimali esifuna in future ukuthi ke in future mina expect ukuthi ngibe nemali engaka ukuze ngizokwazi ukwenza uA no B no C okuchaza ukuthi ke le formula lena ke yashintsha le formula nayizwe indaba le formula le yashintsha ngamanye amazwi sase siba nobani ke no FV bayiname lo bathi uS akusasiyena uSN lo kodwa sekuzobu FV ngoba sikhuluma ngemali la and wasebeyabuka lapho uthi ke u500 owaphela ama installment enyanga lawayana base wobiza ngoX nayizwe indaba and sivule lapha ngaphakathi and sase sibuya no1 plus base beyabuka la ukuthi ke u5.5 all over 1200 waye uI and phezulu sase siba nobani ke no N ngokwe compound formula nayizwa leyo nto sase siba no -1 sivale bracket ngilapha ngezansi sibe nobani manje uyanothisa lapha yana ukuthi kwenzakalani manje okusho ukuthi ke uma ngabe une part ekanjeyana uyabona ukuthi u1 bukusisa kahle ku1 no1 uyaphela kodwa le part le esiyibuka lapha ya esiyibuka ethi 5.5 yayuba le formula ke na yayi leyo formula yakhe kanjalo iformula yani lapha yana ke manje iye future value ukuthi ke ngelinye ilanga wena ke manje awusophinde usebenzisa iformula sequence and series because awudili ne-sequence and series but udila nandana udila nezimali ngamanye amazwi iformula yakhe yohlezi yakheka wena yohlezi uyithola ngemuva kwi-formula sheet ile formula esibiza kuthiwa ke manje ke i-future value is equal to x omele number of month number of what of regular payments and then inside the bracket ube no 1 plus I where I wakhe emele interest where n wakhe emele ba n wakho laphayana emele number of period all over balapha ngezansi manje all over I and ngaleso sizathu kubafundi siyanothisa lana ukuthi ke asisophinde sihlulwe i-future value i-finance manje wonke umuntu ke o-repeater useyabona ukuthi hawu kodwa nkosi yami ngangamthola ingani lo thisha kusanesikhathi ngobani uyithathe wayibeka yacaca hayi ngoba ibekwe yimina yacaca le ingobani abaphathi sinabo la kwalokhuzaneni kwa info class siyahlala nabo phansi sidiscuss nangendlela efanele siyipresente ngayo into kuyabonakala and mengabe siyipresenta into nabaphathi bethu lana and siyahlala phansi sidiscuss senze research sibuke ukuhluleka kweingane sibuke futhi sihambe sovakashela nezikole ezithile sibuke nangendlela othisha into abayipresenta ngayo sibone ukuthi lapha besolungisa lapha yana siphinde futhi silungise lapha yana ke ingakho usuyibona ke finance yakho wena mfundi especially ke wena o repeatayo manje usuzobatshela kalula kabanye ukuthi ke lento yayihlezi kuhlula wawuthi mengakuyibona ingena ngaphansi kwe series ungazi ukuthi ichazani
namhlanje ngokuthi ke uthenge ama video ethu and kusho ukuthi uyawubona umsebenzi thina ke njengo InfoClass esiwenzayo ukuthi ungakanani wenza izinto zibe lula ngaso sonke isikhathi. Iyona ke into ke siyenzayo lapha yana and esixwayisa ngayo leya formula ke mfundi uyohlezi uyithola ngemuva kwini lapha yana kwi formula sheet iyohlezi khona usozoyecrema manje but into esekufanele kujabulise manje ukuthi ke uyayazi ukuthi ke yaqalaphi and manje la isikhona nawe omunye wabantu abakwazile ukuthi bayiprove le yanto ngokunderstand izinto zokuthi ke ngamanye amazwi kuze kuthiwa lo umuntu lo wakhe kanjani uphuma ngaphansi kwayiphi formula nayo izindaba and sonke ke isikhathi bafundi thina mengabe sikufundisa ukuthi into uyiunderstand but ke asikaze salenza iphutha sokuthi mesichaza into sichaze nje siyadlula kuyona sijabulela ukuthi wenzojabulela ukuthi ke ubona uthisha okwazi ukuphendula wonke ama questions. Thina lonto ayisebenzeli kakhulu into esisebenzelayo ukuthi ke sikuprovele sikunikeza ama method of approach question and manje yabona ngafanele ngabe thina sesiphendula iphepha lapha la ngoNovember 2023 kodwa sikumisile lokho sikumisele na sikumisele ukuthi wena ukwazi ukunderstand ukuthi mangabe usungena kulawa ama question and na ube ingxenye yawo but ngingabi ngedwa labaphathi bami lapha ekutheni sikwazi ukuphendula iphepha but nawe ube ingxenye yephepha lokuthi iphepha silibuka ngendlela efanayo ngoba sifundisene lapha yana sacathulisana zonke lezi izinto esizenza lapha yana awuzoshayela mina izandla nje ubungibona njengoba la ngila kwelokhuza kwevideo njengamanje but shayela leli thimba elingemva kwami okuyilona elingilusayo elingitshela ukuthi into ke fanele ngiapproach kanjani kuyabonakala njengoba sengideliver lapha yana angideliver nje ngihamba ngedwa but kunethimba elingemuva ehlala nalo phansi sibonisane mase lithi ke uma ngabe kuthiwa ke thisha uyibeka kanje yana le yanto uyabona izohlala kahle kanjani ngoba bona sebeyenzile research but mina mase bengithatha sebengibeka la mina sengifana njengobuso bani ba InfoClass ukuthi ke ngizochaza into bona sebeyihlalela isikhathi eside kuyabonakala and bawabona amaphutha ahlezenzeka ngoba uyazi ukuthi manje uma ngabe kuthiwa le finance le manje njengoba usuyazi kanje yana usuneshoyo ukuthi mangabe ungene ephepheni ayisophindi kuhlule ngobani basihlalile phansi sakudiscussa lokho sakubuka ukuthi okay naku naloku kuzosinikeza inkinga akuthatha amanzi sophinde sifakele elinye inothi elilandelayo. Okay bafundisi lana ke ilokhuza kuma nothi okueda kulokade sesikufundile ngicabanga ukuthi azolanywa yilesi sibuka uthi okay sesizoba no last payment but ke sizoba nanto kanje yana bathi lana a company purchase lokhuza ipurchase ilo kushuthi yathenga i-truck entsha kodwa i-vehicle kuyabonakala bayithenga ngolokhuza ngo200,000 sesiyazi ukuthi ke uma ngabe kuthiwa nathenga into entsha kushuthi ke u200,000 this is our what this is our principal amount. Ikhumbula kwa grade 11 besithenga ngophi sonke isikhathi. Sekuthiwa lapha yana ke njengoba sikhuluma ngevehicle, shuthi ke ivehicle yethu ngamanye amazwi shuthi ke iya depreciate le yanto kuyabonakala. Uma ngabe kuthiwa into iya depreciate sesiyazi thina ke njengoba siyithengile vele somewhere somehow iquestion yethu yokuqala izohlezi ifuna iformula ezothi a is equal to p in bracket 1 minus I all exponent n. Kungani sisebenzisa leya formula ke na good people because of ilokhuzaneni imoto ukudepreciate kwayo but ke ochaza ukuthi iformula lapha yana o I baloke bencipho I kuyabonakala uncipha ko I iformula yakhe ihamba kanje yana iba no p inside the brackets ibe no 1 minus I all exponent n. But ke asike sibukeni lapha yana ke phansi sibathini ke bathi ke I depreciate go 24% on the reducing balance method. Shuthi ke lethi zama ukusitshela ngokusobala ukuthi okay ochaza ukuthi mele ithi igama reducing balance method sesiyazi ukwenzakalani lapha yana ke manje and sesiyabuka sekuthiwa lana ke and i-sinking fund is set up for this purpose if the replacement cost of the vehicle increase 18%
per annum compounded annually. Ngamanye amazwi leti chaza ukuthini na asike sifunde khona sophinde futhi understand bathi lana ke i-sinking fund yasethwa shuthi yabekwa ibekela ukuthi shuthi ke umuntu ophatha amabhuku ezimali lana shuthi ke yena into ayenza lapha yana wathi mengabe eqeda ukuthengela ikhampani imoto shuthi noma itruck yokuthi kwazi ukuthi uqhubha umsebenzi wayesesetha isikhwama esithile sokuthi ke ngoba vele uma ngabe le moto le iyehlelwa yivalue okusho ukuthi emva kwesikhathi esithile but bayodinga imoto ethile nayizwa lona eyophinde futhi kwazi ukuthi iqhubeke nomsebenzi ngoba le moto lena vele izobe isiphelelwe isikhathi okuchaza ukuthi sizoloku ifa njalo iqhugaxhuga nayizwa lona ngamanye amazwi ngalesikhathi bekhipha le moto le bank kuyofanele bavule i-account ethile baloke benza ama-regular payments kuyabonakala ngamanye amazwi ke mengabe bewenza ama-regular payments igama elithi sinking fund lichaza ukuthini na lichaza ukuthi uma ngabe sesithiwa sesidayisa le moto lena umalini esizo-add kule mali esidayise ngayo leya moto in order to find imoto entsha ngamanye amazwi sinking fund usuke sezochaza lawo magama kanjalo ngamanye amazwi mengabe uzodila no-sinking fund uchaza ukuthini na uthi mina sinking fund in future ngizothi ke ngamanye amazwi u-future value uphinda asebenzise ngale ndlela ethi ke mina FV ngiphinde ngibe ubani lapha yana ke manje ngiphinde ngibe ubani ke u-new vehicle minus ini ke i-old bani ke vehicle kuyabonakala ngamanye amazwi okusho ukuthi sengiyazi mina ukuthi mangabe ngifuna ukuthola imoto entsha vele izobe ibiza kakhulu ngoba iphuma esitolo fanele ngimayinaze ke le amount endala le mali engifice nayo kuyabonakala in order to kwazi ukuthi ke ngizobeka malini ama installment ngoba igama melithi sinking fund shuthi ke manje ama regular payment efanele ngikwenze right asikho ke lapha sike siqale straight question nequestion and ithini le question ethi yokuqala ke manje bathi lana ke manje calculate the value of the current vehicle after 5 years sesiyabuka ke manje uma ngabe sekuthiwa ke sesifuna ucalculator after 5 years ukuthi ke sizoyitreata kanjani kunale yonto ke bafunda sike siyibukeni lapha phansi sizoyiqala siyithathe ke right angiphambanisile lapha istatement ngizama ukuchecka and sizokwenza njani lapha phansi sizothi ke okusho ukuthi la kule formula yethu sizoba kuthiwa lana ke the value of the current vehicle after 5 years sesizothini manje sesizothi thina ke manje siyofuna A amount ezobe sibiza yona after 5 years sasithenga imali le moto sasithenga ubani ke ngo200,000 inside the brackets sifake bani lapha yana sizofaka u1 minus u-i wethu ubani u-i wethu lapha phakathi ke siyathola ukuthi lento ekuthiwa izoreduce ngobani ke ngo24 ngamanye amase sizofaka u24 all over 100 noma u24% exponent bani ke exponent 5 kuyabonakala uma ngabe leyo nto uzoyiphantsa kwi-calculator uzogcina uthola i-answer ubani manje phansi thina sithola i-answer esinikezwa thuba lapha phansi manje ngamanye amazwi imoto yethu emva kweminyaka ewu5 izogcina ibiza malini manje izogcina ibiza u50,710 rand 51 cent from ku200,000 and 50,720 bala phayana 710 rand nangya uhamba noba phansi ke uhamba no51 cent shuthi sizothola ke shuthi imoto yethu izodepreciate from u200,000 igcine u50,700 bani ke 710 rand 51 cent iyona ke indlela ke ezokwehlelwa ngayo yini lapha yana ke ivalue sesiyazi ukuthi okay imoto yethu yehle yaze yagcina
isilapha ya kuleya amount. Siyayibona sonke angithi. Sesiya ku number 2. Okuchaza ukuthi number 1 siwutheklishe kahle. Sesiya lapha yana ku number baningi manje. Sesiya lapha ku number B bafethu. And ku number B mengabe uthi uyabuka ke manje. Uma ngabe kuthiwa ke manje calculate the value of a new car after 5 years. Lento ichaza ukuthini na? Ichaza ukuthi ke manje uma ngabe sizothenga imoto entsha, ngamanye amazwi leya formula isiyashintshelwa igama. Ngoba lento siyoyithenga esitolo. Uma ngabe izinto uyithenga esitolo uyithenga ngopositive, but mangabe ithengwa kuthina sithenga ngonegative nayo izindaba. Ngamanye amazwi same formula izoba no A equals to P in bracket 1 plus I on exponent n. And eba lokho mase siya substitute ke bafundi, sesiyazi ukuthi okay, sithi sesinaleyato ngoba ithengwa esitolo ke manje. Sesifuna ukubona ke manje ukuthi ke ngabe izothengwa ngamali nasameni sobhekana ipercent lakhona ke. Bathi uma ngabe sifuna ukureplace le moto lendala, asokwazi ukuthi le moto entsha sizoyithenga and izokwenza njani manje. Shuthi ke lapha ya izo cost of the vehicle ngamanye amazo increase to lapha yana ke manje to 18% compounded annually. Shuthi ke thina siyobheka lapha yana ke fanele sikwazi ukuhlukanisa lezi zinto ke manje ukuthi uma ngabe kuthiwa lo muntu uzo increase ngo 18%, ngamanye amazwi lento ayichaza ukuthi sesothi sina 24 plus 18. U18 u-increase kule amount ekubukakala ngayo lapha yana nayo izindaba. Ngamanye amazwi lo 18 lona akukhulunywa ngalo 18 ukuthi uzoblaza no 24. No, ayikho into kanjalo. U18 utreat nje wodwa ubone ukuthi ke ngamanye amazwi u18 lapha so besitwista thina mebethi ke lana ke manje uma ngabe bethi i-replacement yakhona izocosta imoto yethu ukuthi i-increase ngo 18%. 18% from kuyiphi imali? 18% from kule mali evela lapha yana. Ngamanye amazwi okuchaza ukuthi uma ngabe sekuthiwa lento le okusho ukuthi lento le isika nje yana, okusho ukuthi lento le vele isisolid kuyabonakala. Ngamanye amazwi kusho ukuthi ayisaxutshwe na percent, sekuyi amount nje emile. Uma ngabe kuthiwa le mali yakhuphuka ikhuphuka ngo 18%, thina kuyomele sazi ukuthi ke u18% wale mali ngamanye amazwi u18% sorry wale amount lapha yana ke manje uzoba umalini. Asambeni siyobheka ngamanye amazwi kusho ukuthi ke i-principal amount okusho ukuthi ke uma ngabe kuthiwa u18%, ngamanye amazwi u18% kabala phayana ka 200,000, okusho ukuthi lo muntu lona okusho ukuthi njoba disa kanjeyana ube u100%. Uma ngabe sekuthiwa increase ke manje increase ngoba ngo 18%, kusho use 118% kuyabonakala. Ngamanye amazwi kuyindlela ukuthi sikwazi ukumbala lapha phansi. Sesizothini kuna? Sesizothi thina okay wena 200,000 awungene lapha nomdala, and mangabe sesimfaka lapha yana 200,000 sizovula ibracket mase sizothi plus u18 all over 100 all exponent baningi manje u5 years. Uma ngabe sesifuna ukubuka ukuthi okay mengabe uthi u200,000 ukhupha ngo 18%, ukhuphuka ke azagcine kumalini. And asike siubukeni lapha phansi manje and sesiyathola ukuthi ha kanti imoto entsha sizothi mengabe sesithenga okusho ukuthi nansi ya iamount ezobizeka yona, shuthi ubizeka bo malini lapha phansi ke uzobilizeka bo 40 bani ke 406 and mase zoba nobani ke 841 bala phayana 04. And manje bese sibiza ke manje ngokwamarandi shuthi ke u406 kuyabonakala 406,841 rand, and uhamba nobani lapha yana uhamba no 4 cent. Shuthi ke iamount yethu shuthi ke inyukile from we old price and to a new price kuyabonakala. Ngalesikhathi sabiza imoto yayibiza u200,000 singene esitolo, manje mangabe sesifike emva kweminyaka ewu5 semoto isibiza malini lapha yana ke manje isibiza u406,841 rand
4 cent kuyabonakala. Lento ezama ukusitshela ukuthini na is question ukuthi ke wena njengoba imoto wayithenga ngo5 years back okusho ukuthi manje njengoba seku5 years omusha ke lana ke manje okusho ukuthi kulonyaka sesikona ke manje njengoba wena ke ufuna ukuthenga leya moto leyana ke manje unamalini ephaketheni ngoba phela sesiyacabanga usona u200,000 owuthengayo but imali osunayo manje umalini ke u50,710.51 cent ngoba imoto uyidayise ngaleyo mali and wena kushuthi ke udinga malini ukuze uzokwazi ukuthi umithe lawa ama requirement ngoba phela okusho ukuthi wena manje awunawo 406,000 but wena uno 50,000 okusho ukuthi wena ke manje umalini lo odingayo ukugcwathela kule mali in order to get ukuthi wenze njani ke to get the mali yana leyo ukuthi singena phansi kwegama elithini lapha phansi manje isingena phansi kwegama elithini ke elithi ke sinking fund kuyabonakala and lela gama elithi sinking fund lingena phi na umalini okuzomela ukuthi uwenza ama regular payment fund umalini manje ufanele uthole angima ngabe sekuthiwa ama funds mengabe ukhuluma igama elithi funds ama funds athilo wadingayo in order to ulokhuzanini to ukuthi uthole imoto loyidingayo uzoqala uthini lapha yana kusina ke manje uzothi wena in future mina shuthi ngidinga malini shuthi kulowa 406 bala phayana ke manje u841 minus bala phayana u507110.51 ngidinga mina imali engiyibiza ngobala phayana ke manje ngidinga imali engizothi mengabe ngicalculator ke manje sorry shuthi ke ngizodinga imali esizoyibiza ukuthi uba u406 841 ohamba nobala phayana ke manje iyona mali engidingayo ngoba imali laphayana yemoto entsha ibibiza malini lapha ushaya icalculator yakho mfundi sibone ukuthi ke izohamselana neyami ngitheme ngabe ngishaya icalculator yami laphayana and ngishuthi ke inginikeze malini ke ngithole u457,000 right ohamba nobani manje ohamba no551 rand and uhamba namasenti amangaki ke no55 cent kuyabonakala ngamanye amazwi u457,551 rand 55 cent uma ngabe ngithi ngisusa u50,710.51 cent and ngithola lapha yana ke manje u400 and bani ke 406,841 and uhamba nobani nemfala kahlana lapha ngale imfala kahlana esibiza ukuthi uba lapha yana ke manje ke u044 cent kuyabonakala shuthi nansi imali engiyidingayo in future the question is manje ke le mali lena uzoyithola kanjani and manje kusuya decide ke isithi inkampani ke and sikhwama shuthi sikhwama ke yilo sibekela imali kuyabonakala sikhwama wethu lapha yana okushuthi sohluleka le mali ukuthi siqhamuke nayo cash kodwa manje yindaba singahlalini phansi ukuthi ke ngalesikhathi sisathenga le moto ka200,000 ngoba thina isitolo sebesitshelile lapha esitolo ukuthi ke imoto mengabe sifuna ukuthenga the same model lapha yana sizoyithenga ngo457,551 rand 55 cent yindaba ke manje ngoba phela siyazi ukuthi imoto ethi izo depreciate sitholi amount ezobo 50,710.51 cent yindaba ke thina ke manje singazama ukuthi ke immediately siphuma nemoto lapha yana esitolo mase sizama ukwenza ama installment athile and then igama elithi future value lingena kanjalo selingena minxa yonke ke manje sesiyazi ukuthi leli gama elithi future value selingena ngale yandlela ke manje okusho ukuthi ke kuyoba nento oyifunayo kade unento ofanele uyidayise lento ofanele uyidayise kuyomela usugcwalisele kuyona ukuze uzokwazi ukuthi after 5 years uzoba nemali engaka uma ngabe ufuna ukuthenga into amount engaphezulu kwaleyo mali ozobunayo in future kuyomela ukuthi ke immediately ngalesikhathi uphuma nemoto ka200,000 wena ngoba usutsheliwe ukuthi ke imoto yakhe izo decrease and igcina isidayisa leya mali ukwazi kanjani kunalokho ingobani lento nesifuna ukuthiphisa futhi uma ngabe usesitolo bayakutshela
ukuthi ke ukufa kwamakhilomitha angithi sina sesijabulela kuba nemoto ngaleso sikhathi, but kunezinto esingayifundisi zona and bayakutshela ukuthi ke ngalesikhathi imoto yakho kuphela iminyaka emingaka iyobiza imali engaka. Wena usuyazi ukuthi ke in 5 years to come imoto yami yogcina isibiza imali engaka. Wena ususebenzela phezukwa leyo nto usuyabuka ukuthi okay bayatshela ukuthi ke the same model ke ezoba ikhona, and ngoba phela ukuhlukana kwezikhathi manje and angithi uyasibona ukuthi isinkwa esisidla manje kodwa mangabe sesisibuka ngo6 years to come sizobe sesibiza imali engaphezulu kwaleyo mali, but the same sinkwa kuyabonakala. And lento ke ifana encamashini naseyimotweni emva kweminyaka ewu6 ezayo imoto efanayo engashintshwe isondo kusafana nje kalela sondo, isitering sakhona sisafana, yonke into isafana, amaphathi akhona, but imali ezobe isibiza yona kusasiyona lo 200,000 but uzo increase ngobaningi lapha yana ngo 18%. Kuyabonakala ingakho imoto ke the same moto izogcina ibiza abani ke u550,000 550 rand. Kuyabonakala leyo nto leyo ichazani kuna, ichaza ukuthi ke ngoba le moto le nina nithenga ngoba niyibothi niphethe kahle, and shuthi ke nangeminyaka ewu5 elandelayo nisazophinde futhi nidinge the same moto. Kuyabonakala kodwa sebeyakutshela ukuthi hayi phela ke kulesa sikhathi lesiyana ngoba bona babuka into iseza le kude. Ngiyayibona lonto imethi sizapha nibuka into iseza le kude uthi okay emva kweminyaka ethile siyobeke imoto semoto lozobuyidinga iyobe isibiza imali engaka ngobani sekuyoba phela nokunyuka kwerandi, and siyayibona lonto. And mengabe inyuka irandi okuchaza ukuthi kwenzakalani manje, zonke izinto ziyakhuphuka. Wena ngeke uzusitshela ukuthi isinkwa obukade usidla namhlanje isinkwa kade usidla ngo10 rand nangeminyaka ewu6 ezayo isinkwa sobe sawu10 rand, no ayikho into kanjalo. The same sinkwa lesi simhlophe, the same sinkwa lesi sibrown, and usizosithenga ngemali engaphezulu ke into ekwazi ukwenzeka entweni esidlayo, but ke nalana entweni ke esiyisebenzisayo daily nakhona futhi ziloke zinyuka kanjalo. Ingakho kusuthola lawo magama ekuthiwa oba lapha yana ke manje abo increase nabo bani ke nabo decrease. And sicabanga ukuthi ke uyayibona leyo nto, sicabanga ukuthi ke emva kwalokho usuyazi ukuthi ke iquestion ezolama leyana ke manje wena usufuna ukwazi ngama monthly installment. Kuyabonakala and mangabe usuzokwazi ngama monthly installment usuyongena kwiformula ethini manje mfundi, uyongena kule formula esibiza kuthiwa yini manje uFV is equal to x in bracket uba lapha yana ke u1 plus I all exponent n minus 1 all over I. Leyo formula sikufundisile several times, sekulula ukuyiapply manje ngoba vele uFV uyawazi. Wena into ozobe usuyebheka kuyena uba lapha yana ke ux awuyibambe kanjalo ke. Siyabuya ke sesibuya ke nelinye inothi esicabanga ukuthi ke elokugcina under in lapha yana ke i-future value. Emva kwalo mengabe siqeda lona sesiyongenisa ke lapho khona uthola ukuthi ke usufuna zonke izinto zakho ukuyithatha ngesikweleti. Asithi mhlawumbe ke manje awunawo cash kodwa ke ufuna ukuthatha ngesikweleti, nakhona futhi sikubhekise kuzobe kuyiphathi yokugcina. Emva kwalo sesizongena ephepheni ke, mengabe singena ephepheni sicabanga ukuthi sonke sobe siflow. Emva kwaloko awuthatha ibreak anyane encane singenise kwinothi elilandelayo. Okay, bafundi ba grade 12 sikwiphathi esibili manje since siphume kwi future value sicabanga ukuthi uyibone kahle. Isizathu sala ungathuki ke mengabe usubona sekune timeline, kune formula, kunama workings. Into ebaluleke kakhulu ukuthi wena understand kunezinto ezenzakalayo lapha yana ukuthi nje understand ukuthi equation ibuza kanjani, kufunakalani kuyona zonke lezo zinto, kodwa sizokuthiphisa ke kuzona. Kuyabonakala right ke uma ngabe kuthiwa usuyi understande kahle future value, nalana siyafisa ukuthi ke indlela esizoyichaza ngayo le party lesibiza kuthiwa i-present value akube ukuthi nakhona futhi siphinde futhi siyabamsana. Ngicabanga ukuthi ke kwi-party yokuqala lesibiza kuthiwa i-future value angeke usawuthola u0 lapha. Kuyabonakala njengoba sesilana ke njengamanje sine show yokuthi equation nequestion esizoyingenela njengamanje akekho umuntu ophinda khale athi how mina lento ngachazelwa kade angizwanga kahle, even noma sengiyilalela lapha kunina njengolokhu info class still nakhona futhi angiyezwa. Into edala ukuthi thina sifuna ukubhala ama notes kanje yana ebhodeni ingoba phela
sisuke senzela ukuthini na sisuke senzela ukuthi ke yonke into mengabe siyifaka laphayana kube ukuthi ke yasinka kahle engqondweni ihlale kahle ngalendlela esifuna ngayo ukuze ungaphinde ube nenkinga yokuthi uyizwe leyo nto kuyabonakala right ke silana ngaphansi kwe-present value. I-present value ichazani kunabafundi ke bathi lana i-present value ilapho khona kwenza ama-calculation ivamise ukusebenziseka kuma-calculations when ilokhuzaneni payments are made on a regular basis. And then lento sibonile manje sikhuluma ngama-regular payment intervals ukuthi bekhulunywa ngani in order to pay back ini ke iloni. Sicabanga ukuthi siyayibona sonke ke leyo nto uma ngabe sizobuyisela iloni sesiyazi ukuthi sihamba nani manje phansi right ke bafundi ke iwona khiyo wethu oqala lapha yana ke njalo wena ke manje okwazi ukuthi mangabe usiyokhuluma ngepresent value usiyokhuluma ngalolu hlobo lemath manje sesicijileke kubekeni imali yonke lento okuthengeni izinto manje sesikubuyisela ekuthenini ke kwenzeke phela ngenxa yezimo esiphila ngaphansi kwazo uthola ukuthi ke usugcina usudala isikweletu leso sikweletu leso asike sibukeke manje ukuthi ke sizosibuka kanjani mengabe kuthiwa sisebenzisa imath kuyabonakala and lana ke sithemba ukuthi indlela esizochaza ngayo izovula umqondo wakho uphinde futhi ukwazi ukunderstand uphinde futhi ukujabulele ukucalculate. Siyabuka lapha yana ukuthi ke abafundi abaningi uma ngabe sebengena kule phathe kanjeyana bagcina abanye sebekhala bethi hayi mina ngikwazi mina ukuhlukanisa ilokhuzaneni loni and angikwazi ukuhlukanisa ilokhuzaneni i-future value. I-future value sichaze kakhulu sithe thina uma ngabe wena uzibekela imali uyayibeka imali lapha ebank akushiwo ukuthi imali usuyithathile but ke leya mali leyo usaloku uyibekile nje uyayifaka nje uyibeka kuze kuphela iminyaka ethile and mengabe zange kuze kushiwo ku-statement ukuthi usuyayikhipha okwazi ukuthi ke bebengakushongo lokho kushuthi lo mali ukuyibeka kwakho usukuyibekela ukuthi ke in future usukubheka ukuthi ube namalini ukuthi uyayikhipha noma uyikhipha kubalekile ukuthi leyo mali ke kubhaliwe ukuthi uyayibeka kuyabonakala. But ke sesikulolu daba ke manje lokuthi ke sesizama uextend equation yokuthi imali le kade uloke wena uyibeka kuzokwenzeka uthola ukuthi ke kwesinye isikhathi njengoba uyibekela imoto ubuyibekela umuzi imali manje kwesinye isikhathi omunye uthola ukuthi akanayo ilokhuzaneni imali yokuthenga into ngaleso sikhathi wonke lawo magama ngena ngaphansi kwegama elithini laphayana elithi loan kuyabonakala and then shuthi ke bazobe sebekulona ke manje ukwazi ukuthi ke wenze njani ke ukhokhele leyo nto osukuyifuna ngaleso sikhathi uloan ungena kanjalo. Ningadideki ke mangabe usukhuluma ngoloni lezo zinto lezo zibaluleke kakhulu ukuthi ukwazi ukunderstand mfundi ngobani mengabe sikhuluma ngeloni sisuke sikhuluma ngokuthi ke manje usuyakweleta ke manje nayizwa lona uthatha isambe sithile ngenhloso ukuthi ufuna ukuthola into ethile right ake ngiphuza itiye khona uzobona ukuthi kuyasebenzeka and siyacabanga ukuthi ke ilokhuzi finance manje siyakulola kakhulu uyabona ukuthi hayibo naku ngizophasa and lento lena uyabona kulabo abasupplementayo inkosi impela bayabuka manje ukuthi hey kanti kusho ukuthi mina ngangihlulwa yini la unga-understand isingisi noma indlela engangichazelwe ngayo sothi thina ke okungenzeka ukuthi ke okugodwa kwalapho kuyayizwa lona ngoba ngeke sisho ukuthi ke mhlawumbe ongachazelwanga kahle mhlawumbe owakuchazela wagcina ungamzwanga ukuthi utheni kodwa bakhona abamuzwa ukuthi wena indlela owachazelwa ngayo wakungasiyona indlela wawufuna ukuchazelwa ngayo ngoba nombani uba nendlela afisa ukuchazelwa ngayo into ukuze akwazi ukuthi ayizwe kuyabonakala. Ingakho ke sesibe nabelaphi abahlukene uma ngabe kuthiwa sinokugula ukugula kwethu ngafana kuyabonakala kodwa manje uma ngabe sekuthiwa sesiyalashwa kulokugula omunye ungafika umnikeze medication efana njengaloyana uthola ukuthi loyana uzosinda kuyabonakala
uthola ukuthi ke uphinde futhi umuntu onogula okufana njengaloyana wena ke dokotela usu expect ukuthi wena noma wena nyanga usu expect ukuthi mengabuya kulowa muntu loyana umnikeza the same medication and isifo sakhe sophela kanti no akhambi kanjalo and ingakho sikuka nezinyanga ezahlukene ngoba umqondo nomqondo womuntu ufuna indlela ofuna ukuchazelwa ngayo ingakho uthola abantu abathi ke mina into ethile hayi angiphiwanga yona leyathi iphiwo sibanibani ngoba bona mengabe bechazelwe medala umqondo wakushesha ubambe kalula kunomuntu ongalashwa noma yini noma ngabe kuthiwa ufika umuntu umchazela noma ngayiphi indlela ufika yizwe leyo nto kuyabonakala kunomuntu okathi ungabe ufika kuyena uthothi uyamchazela into uthola ukuthi hayi akayizwe kodwa mhlazane semtholile ozomchazela le ndlela afuna ngayo umedala athi hawu nayo ke lento yakhatha ngifisa ukizwa kanje ngoba yazi into edala ukuthi izinto singazizwa ingoba nombani ukathi mehleli phansi echazelwa into and umqondo uyakutshela ukuthi hayi le ndlela engichazelwa ngayo akusiyona le noma ungazi ukuthi fanele uchazelweni kodwa umqondo uyasho ukuthi hayi le ndlela efanele ngichazelwe ngayo akusiyona le ingakho ke thina ke abelaphi bemethi thina mengabe kuthiwa sizokulapha njengamanje kuzomela ukuthi ke mengabe usuhlule mina ngingisa kuleyanyanga ngithi mina hayi usibanibani yofika kulaphe ngoba ngiyabona ukuthi mhlawumbe ke okungenzeka ukuthi ke wena bungadingi ukuchazelwa yimina but budinga ukuchazelwa lo muntu mengabe ufika kuyena uthi mengabe ufika kuyena ufika ukuthi hawu kwayikhani ngizwa but lento besichaza sonke ngendlela efanayo akusikona ukuthi ke kukhona umuntu ongaphezulu komunye but ke umqondo wakho sukuthi ke mina yami indlela engifuna ukuchazelwa ngayo kanje but ke sonke sine formula esekhanda sine sequence esekhanda uma ngabe kuthiwa amagama indlela esichaza ngayo fanele angene sithi ke umqondo wethu usebenza kanjalo ukuthi mina bengifuna ukuthi lezi zinto zilamane kanjeyani but awuzazi kodwa umqondo wakho ufuna ukuthi ke uthi mina lento mengabe ngichazelwa yona fanele zilamane kanjena ukuze ngizokwazi ukuthi ngiyizwe but mekuthi ke uthe uthisha othile mekuchazela leyo nto ya elanga ahlangana lelo bhande somqondweni wakho leyo sequence somqondweni wakho umedane uyireject into ezobichazwa uthisha noma ngabe kuthiwa leyo nto leyo bekuyiyona ngoba vele kuzobe kuyiyona kodwa umqondo uthi ke no hayi mina ngifisa ukuzwa kanjani and ilento kuthiwa inkani isuka lapha emqondweni kuyabonakala ingakho ke thina ke la kwa info class sifundile zonke lezo zinto sabuka ukuthi okay asithole indlela ezokwazi ukuthi ke ibe suitable kuona wonke umuntu uma ngabe yizwa into ayizwe ngendlela yakhe nomunye ayizwe ngendlela yakhe ingakho ke siba nalento ekuthiwa 1+1 is greater than 2 ngoba uma ngabe sesufakile ke into ethile and mengabe ifika ihlala kuwena lapha yana ifika ihlala ithi ncamashi ihlala inamathele emqondweni ayisaphinde futhi isuke ngabe unephutha nje mengabe uthi ke kusukela kule finance lo engichazela ukuthi awuzange uzuzwe lutho kodwa uyayibona ukuthi hayibo uvulile umqondo wakho and futhi manje usuyakujabulela usuyabona ukuthi ha na mengabe kuthiwa qhamuka iquestion manje angisazoba nalo uvalo lokuthi we mengabe ngena kule party le esibiza kuthiwa ifinance asithi question 7 medana uthi hayi sengiyobona ekugcineni ngoba vele iquestion ekanje hayi mina iyangihlula ngani fanele ngiqale ngalapha kodwa since uhlangane nathi njengoba su info class and ugaine a lot ubonile ukuthi hayibo yinto engisazoyisaba lapha ngobani othisha walapha uchazile ukuthi hayi uma ngabe uzo attempta i-future value obheka lokhu uphinde ubheke lokhuya uphinde ubheke lokhuyana yamedane yalula kuwe and manje usuneshow yokuthi ke and manje usulangazelele nanokuzwa ukuthi ke ngabe sikuphatheleni lapha yana kwini ke kwi-present value i-present value good people and sisadila nayo futhi nalapha yana ini ke i-series ke good people sithe thina ke uku-edeka kwayo i-sequence kushuthi nalapha ya kuzomela usikwazi uku-add i-sequence ukuze sizokwazi ukuthi ke siyithole ke 100% kungabe bikho noyedwa oyophinde akha
ahlale athi hayi mina ilokhuzaneni sequence and series ihlezi nginikeza inkinga. Sizoyichaza kahle ke lana ke ilokhuza i-present value. I-present value good people ichaza ukuthini na? Bathi usuku uyokhokhela isikweletu laphayana kuyabonakala. Uma ngabe uyokhokhela isikweletu okwazi ukuthi kunohlotshana oluthile le formula ozolisebenzisa njalo wena uma ngabe ubona izinto uma ngabe kuthiwa kusabhalanga ukuthi loan kodwa into ezobe imayilana nesikweletu nje kuthiwa ithathe ngesikweletu okwazi ukuthi lento izobe ingena ngaphansi kwayo lahlobo esilibiza kuthiwa yini lapha phansi ke i-present value. But sizokuhlukanisela ke indlela zokubona ngazo ukuthi hayi lo muntu lo sehleli ngaphansi kwalento esibiza kuthiwa yini ke isikweletu. Right, uma ngabe sikhuluma ngalento ke manje ke bathi kulama calculations ozowenza lapha yana ke manje into yokuqala ezokwenzeka kuwena uma ngabe udala isikweletu immediately nje uphuma kumashonisa lo suku kuyena noma uphuma ebanki and umlenze wakho nje ubeka lapha ngasemnyango. Sikhuluma ngebhanki kumedane nje ukuthi qi kwilokhuzaneni kwinike kwifoni yakho kungena imessage ethi ke imali isingenile. Kushuthi wena mengabe utshele ku 2 million and u2 million sekungowakho kuyabonakala. And ngaleso sikhathi ke nenhliziyo iyajabula masithini kumthetho olandela lapho usuthi ke ngalesikhathi uqeda ukuyireceive imali and uzoyikhokha back. Aqala ke manje amathe abuyela kwaSifuba. Usuyacabanga ukuthi hawu kanti ingena nje le mase kuzofanele ngiyikhokhe. Yebo nivumelene. Yabonakala and ukuvumelana kwenu ngalesikhathi nje ingena and ngenyanga ezayo uyaqala uyakhokha. Yayizwa lonto and ishuthi lezi zinto izinto lezade singayinaki and ukujabula kwesikhashana lokujabula inyanga eyodwa la and then the following month usuwenze njani ke you paid back. Kuyabonakala zonke lezo zinto lezo sizokufundisa zona la kuyabonakala ngamanye amazwi ingakho sithi thina ke therefore i-present value calculation are used for bani ke for i-loan noma yini laphayana ke manje ke i-bond repayments. Kuyabonakala and ezinye izinto before sekwi-example indlela ongabona ngayo ukuthi loan manje i-loan ikisebenze ngendlela eziningi guys and siphuma lapha kwa future value. Kwi-future value besithi thina kwi-future sinjalo mengabe kuphela inyanga siyakhokha siba nama regular payments siba nama equal payments esiwenzayo kuyabonakala esikhokha regularly and mase senza njani ke iba equal leyo mali shuthi ke njalo mekuphela inyanga sikhokha abo 100 sikhokha abo 100 rand asishintshe leyo mali and mase kwenzakalani na mangabe mina sengiyebank ngithi mina okay isikhathi ebekade ngiyibekele sona sokuthi ngizolo ngigcina imali ethile lapha yana mangabe sengiye ebank ke sengenze njani ke sengiyokukhuluma nomuntu othile lapha yana kwilokhuzaneni ohleli lapha phansi sengiyomtshela lapha kwithili sengiyomtshela ukuthi okay imali yami ngiyayicela ngosuku oluthile. Uma ngabe ibank selingibuyisela imali yami leyo mali sengiyibiza kuthiwa yini manje i-loan ishuthi oba sebengikweleta ke manje sengikweletwa yibank. Yes? Mase bekukhokhela ebank sebekukhokhela i-loan sebekweleta wena shuthi bubatshele kasonke lesikhathi imali. Yayizwa lonto shuthi wena njalo mengabe ifaka ngenyanga bubatsheleka uma ngabe sebekhokhela wena sekuyiloni le sebekhokhela wena phela manje ungakulinga uzudideka lawo magama ayokahlanganiswe kwilokhuzaneni kwilokhuzaneni ephepheni uthothi question ethile bazokutshela ukuthi ke bazobe sekudidile kuthiwa ke ububeka imali ethile wena njalo wenza ama monthly installment sekuyaba le mali yakho usuyayilanda ebank shuthi ke igama seliyashintsha lesikhathi sadulibeka and bekuyi-future value mangabe sekuthiwa usuyayilanda leyo mali kubona isiyini manje isiyi-present value ngoba sekuyibhenki elikweletayo okwazi ukuthi ke amaformula akhe ahlobana kanjani kuyabonakala okusho ukuthi kwesinye isikhathi u-future value no-present value ukahlangana endaweni eyodwa agcine sekhipheni manje agcine sekhiphe kodwa iformula eyodwa lesibiza kuthiwa yini laphayana ke i-present value nangomunye ke lapha ya uwine ilokhuzaneni asithi uwine ilotho and then imali yakhe
yakhe wayithatha wayibeka isikhathi esithile lase lithi ibhenki ke njengoba uyibeke for 10 years uyilanda ke emva kwa 10 years mangabe sebuye sezoyilanda emva kwa 10 years mase lithi ibhenki Mr Banibani asenawo njengamanje lo 60 million owinile kodwa sizokunikeza ama installment uma ngabe sikunikeza ama installment ochaza ukuthi uyakuvuma yini na wena immediately ngalesikhathi ukuvuma uthi okay nginikezele ngama installment nakuba imali ithi imali yakho kodwa mangabe ibhenki selikhokhela leyo mali ngoba phela sebeyakukhokhela ke manje futhi bona ke futhi alesikhathi adisahlela kubona and bekufanele ukuthi wena uyabatsheleka ngoba bazoyisebenzisa sebenzisa ngaphansi kwegama elithi present value under in laphayana ke iloan izona zonke izinto lezo ekumele ukuthi nizibuke bafundi njalo niwagade lawo magama and ngalesikhathi bekukhokhela ke manje lela gama kuphinde futhi lishintshe lithi ke ibalance outstanding kuyabonakala uma ngabe sithi thina ke manje balance outstanding kushuthi ke ngamanye amazwi kune amount outstanding kufanele ngabe manje ngabe ingakuwena kodwa isaloku ireporta ngakubona nayizwa leyo izona zonke izinto lezo ekumele ukuthi nisibheke bafundi abazonibamba ngazo lapha ephepheni ekuthenini ke ningakwazi ukufinyelela kuma answer asuke efunakala ngaleso sikhathi right ke asike sibukeni lapha yana ke uma ngabe kuthiwa sikhuluma ngolontuzane ngo receive you first received and then you paid back and lethi ichaza ukuthini kuna ichaza ukuthi ke uma ngabe njengoba desamba ngefuture value sine timeline kanje yana okusho ukuthi wena ureceive uX wakakayi kodwa lapha egcineni ngoba ngiyona imali oyibekile imali yakhe engenayo ngaleso sikhathi immediately nje sikubone ephaketheni and now ngiyawu X ukuthi amount ethile leyana lalela uma ngabe ivela le mali kweni reporter and then should you received and then you paid back should wena ke manje laba bantu lokuba khokha laphayana ukhokho bani laphayana ke manje should ukhokha imali ethile should ke after 1 year wena ukhokha 3000 yabonakala wena useklisha isikweletu sakho after 2 years wena ukhokha 3000 after 3 years wena ukhokha 3000 kuyabonakala until uzuhlanganise le yamali le obakweleta yona kuyabonakala ngamanye amazwi ke lento ichaza ukuthini kuna ochaza ukuthi ke lama amount avela lapha ya kwi timeline kwi formula lesibiza kuthiwa iformula ye compound sike siwabiza kuthiwa OA labayana kuyabonakala final amount ubaniki la obekade ipresent value na yilo X lo indaba now X is present value ingoba X this is the first amount evele kuwena kuyabonakala mengabe kuyi first amount evele kuwena wena ke manje into osuzoyenza lapha yana wena usuzoseklisha le first amount iseklisha ngani ngefinal amount kuyabonakala ingakho ke saba neformula kanjalo uma ngabe uzosubstitute lapha yana uyokwenza P abe subjects of the formula ukuze azolala igama elithi present value and igama elithi present value lavela ukuthi phela ke sikhuluma ngeprincipal ukuthi ayobanika ama principal aloke vela lapha ya and mengabe uthi uyasubstitute ke manje usubstitute uA wakho kushuthi principal amount izobe iloyana kokuqala principal amount izobe ilo wesibili kube lo wesithathu until uzuseklisha isikweletu sakho kuyabonakala ngamanye amazwi lento ichaza ukuthini kuna ichaza ukuthi ke uma ngabe usuzoyithatha uyibuyisele kwi sequence and series uyathola ukuthi uSN wakho the sum of what lapha of the series uzobubanika lapho uzoba 3000 in bracket 1 plus 10 all over 100 all exponent minus 1 the question is minus 1 qhamuka kanjani kuna angithi thina ke uma ngabe sidila neimali iformula yethi ithi ke u1 plus I akabe seduzane kwa 3000 kuyabonakala kuze kube iformula straight ngamanye amazwi lo mengabe khuphukezela lapha yana sekuzoba 3000 in bracket u1 plus 10 all over 100 on exponent minus 1 ngamanye amazwi udlala ngama rules ama exponent inayikhumbula leyo nto and abanye bazodideka bathi hayi mina thisha sengiwakhohliwe ama rules ama exponent sithi thina ke fine mengabe usuwakhohliwe okhumbula ukuthi ke uma ngabe uno 2 over x but wena ufuna ukurespect to awufuna ukurespect to x but wena ufuna ukugwema lento ukuthi leyanto ibe ifraction wawenze njani ku x since kwi denominator ubuthatha ukhuphula uzobeka lapha yana
1 and bekuba u2x shuthi lo nje bene positive sign ubeba u-1 same thing applies nalapha yana ke manje uma ngabe ufuna uthatha ibracket uzolibeka lapha ngoba uyakhumbula ukuthi ngokama rules ama bracket shuthi fanele bese eduze kwenumber lethi uphi lapha kuyabonakala ngamanye amazwi lo siyamthatha simbeke lapha yana kuyabonakala siyofuna ukwazi ukuthi uphi lapha waye ubani ke lapha yana ngempela kuze lento ibe kanje yana and mase sithatha lo sizombeka lapha yana ingakho siba nalento kanje thatha lo simbeke lapha eceleni ngakho siba nento kanje yana sithatha lo simbeke lapha yana ingakho siba nezinto ezikanjalo and uyabona ke mangabe sekuthiwa sesikuphantsa konke lokuyana kwe-calculator ugcine sikhiphele le yamali ewu-7,460 mangabe siblaza abo p ama present value kuyabonakala and kushuthi ke o7,460 5 bala phayana ke u5 bani u56 cent and lento siyisaphi na uma ngabe sesiderive iformula ke lapha yana ke izothini ke principle yeformula izothi principle yeformula hayi phela mfundi khulileka ngamanye amazwi kushuthi le formula yakhe ihamba kanjani na le formula yakho kushuthi labo 3000 abaloke bevela khumbula ukuthi uphuma kwi future value ukuthi ke abo 500 babiza ngo x same story nalapha yana kushuthi oba lapha yana abo x kuyabonakala kushuthi lento na isitshela ukuthi ke i-present value yethu okusho ukuthi lapha ngokweformula ke mangabe uthi uyayibuka asiqalise ilandeni ngo-s shuthi lapha sizoba ke no-sn equals uba lapha yana ke manje okusho ukuthi lo o-a labayana shuthi la sizoba no-a siyahambisana lapha ngithi mengabe siba no-a u-a wethu ohamba nobani lapha yana shuthi la sizoba nobani ke sizoba ngokweformula sizoba no-x in bracket sibe noba lapha ngaphakathi ke sibe no 1 plus bani ke 1 plus I all exponent minus 1 plus sibe noba ngalapha yana ke futhi sizoba no x again and lapha ya sizoba nobani lapha ngaphakathi ke sizoba ke no 1 plus bani plus I all exponent minus 2 kanjalo until size sifike lapha ekugcineni mengabe ifike ekugcineni uma ngabe sivumelana nasekugcineni sizoba ngoba phela ila statement asiyazi sizoba no x sizoba no 1 plus I all exponent minus n yona formula le eyaveza iformula yana lapha yana ke manje yelokhuzaneni ye present value and then isithatha sibeka phike nale yanto leyana isithatha isibeka ekutheni njengoba sesine sequence kanje yana sizoyibuka kahle sidlale nje singajahe lutho bafundi ukuze nombani athi nami ayisenganelisekile thisha ngiyabonga kakhulu angisophinde ngiyifeyile ifinancial math bukela ke siyenze njani ke sithi sesinale sequence sizakhele yona lapha yana lento isithatha sibeke phikna okusho ukuthi ke uyabona ngokwesequence this is our first term this is our second term this is our last term kuyabonakala lento lesitshela ukuthini na isitshela ukuthi ke uma ngabe kuthiwa thina siyofuna uR okuchaza ukuthi la uA vele sinayo A kuyabonakala uA wethu ubani lapha yana futhi uX in bracket ubani lapha yana u1 plus I all exponent bani ke and all exponent minus 1 this is our A kuyabonakala and uA wethu ume kanje yana sambeni ke siyofuna uR wethu uzoma kanjani kuR wethu ke lana futhi uR wethu ngamanye amazwi sesizoba noR ozobani ke T2 over T1 ngamanye amazwi our T2 ubani lapha yana uX in bracket 1 plus I all exponent minus 2 all over T1 uba lapha yana ke manje uX in bracket u1 plus I all exponent minus 1 Uba ngabe uthi simplify la uzothola uR wakhe lingana nobani ke uX ukhansela uX uX ukhansela uX u1 lapha no negative kuzophuma abaningi manje answer kuzophuma u1 plus I all exponent minus 1 nayibona leyo ngoba phela ke u-negative 2 minus 1 zophuma u-negative 1 shuthi u-R sesiyawazi ke manje sibuyeleni le formula endala ke manje ye-sequence and series ithini kunama ngabe sesibhala phansi ithi formula endala ke uma ngabe sibhala phansi sizoyincenga kahle khona ngene ize nilahleke ithi formula endala mina ngizoba uSN right
and mangabe ngu SN mase ngena nobani ke mase ngizongena no A, right, ngizo open I bracket. Mengabe ngi-open i-bracket sengiyazi ukuthi ke fine lapha ngizoba no r exponent n minus 1 all over r minus 1. Sambe sokwenza substitutioning manje. Shuthi ngamanye amazwi lento isinikezani na where a wethe ubani lapha ngaphakathi shuthi sovula i-bracket njengobe kanjalo sizoba no x open bracket sibe no 1 plus I exponent minus 1 kuyabonakala, and iformula yakhe yokuqala leyo, and maseke wenze njani na, and yonke lento ifaka ngaphakathi kuma brackets sayibona sonke. Masuvula ama brackets esibili, ama brackets esibili ungena nobani manje na uzothatha yonke angithi u-r wakho value ile part leyana kuzokwenza njani, uzovula i-bracket yakho, right. Uma ngabe uvula i-bracket uzosubstitute leyanto njengoba injalo, shuthi ke izoba u1 plus I, and khumbula ukuthi lo no minus 1 times n izophuma bani ke u-minus n, nayibona leyo ndaba, and mase kuzoba u-minus 1 lapha ekugcineni siye lapha ya ngezansi ke, and siyophinda isitori esifanayo. Nothisa ke mfundi ukuthi kwenzakalani, shuthi mengabe wenza isitori esifanayo nalapha ngezansi usuyabona ukuthi okay fine, formula yami lapha ngezansi u-r minus that, shuthi u-r wami vele uzoba ubani ke uzoba u1 plus I all exponent minus 1, and mase soba no minus 1 lapha yana ekugcineni kuyabonakala. And mangabe usunezinto ezikanjalo ke manje usuyabona ukuthi ke sekuyini ke sekuyi-simplification. I-simplification uma ngabe sizoyidlala abafundi izosithatha isibeke phi na. Bokusisa kahle ke uma ngabe sizodlala i-simplification yethu sesizo times abaniki manje, sesizo times ndawo zonke, si times ngobani ke indlela yokuthi sikwazi ukulahla lo muntu lo, sizo times ngolokhuzane, sizo times ngelokhuzaneni ngale part le, ngoba sifuna ukudila nale part kuyabonakala. Sizo times ngoba lapha yana, sizo times ngolokhuzaneni ngo1 over bani ke 1 over na kya into efanele siyenze, sizo times ngo1 bala phayana kuzoba in bracket 1 plus I all exponent negative 1, and mengabe sikwenza laphayana kuzosheshe kusenzele umsebenzi wethu ube lula ngaleyo ndlela. Uma ngabe si times kanjalo ke bukusisa kahle ke manje, uma ngabe si times kanjalo okuchaza ukuthi leyanto leyana ngamanye amazwi indlela yokubalekisa lo ukuthi si times ngaye, mengabe si times ngaye kushuthi inverse yalaphayana, and sizokhanselana ekugcineni sithola iformula ezothini manje phansi. Uma ngabe siyenza iformula yethu, uma ngabe uyisimplifya kahle izogcina isizothi ke uSN, right. Mase sibuyela lapha phansi izobhaleka ithini, izothi x, right. Ngiya u-x sekuzoba u-x in bracket, mase uzofaka abaniki lapha yana u1 minus kuzoba u1 plus I all exponent bani ke minus n uvala i-bracket all over ba lapha ngezansi ke all over I kuyabonakala. And mengabe uyishaye kanjalo ke okuchaza ukuthi ke usukhona kwindaphayana ke manje, usukhona kwiformula kuyabonakala. And mangabe usukhona kwiformula usuyazi ukuthi ke lezi zinto lezi mengabe uthi uzoyigroupa and zikhiphela iformula kanjeyana, and le formula yakho ke ilesi ibiza kuthiwa iformula yani laphayana ye present value. And then sicabanga ukuthi ke uyibambe kahle le part kusukela eqaleni waze wayofika lapha ya sonke isikhathi ke kusuyazi ukuthi ke uma ngabe kuthiwa calculator i-present value yakho uyohlezi usebenzisa leya formula kuyabonakala. And mase uyasubstitute khona uphume nezinto zakho lezo oyidinga ngaleso sikhathi, sicabanga ukuthi akekho umuntu ophinda abe nenkinga yokusebenzisa le formula. Le formula lena ke sicela ukuchaza ke awuyicreme izobe ikhona lapha na ngemuva kwiformula sheet. And mengabe uqhubeka ke la usimplify le yanto uzoyithola njengoba injalo kuyabonakala. Mengabe uyithola njengoba injalo le yanto and kuzoba lula ke nase